Wazalwa khona? Yebo, ngicela nje siqale khona impela manje nakhona ngisola ukuthi mhlambe ezinye izinto ezabangela ukuthi ngicine sengiba kanje. Yeah. No, we don't say move bafo yini lena ekusolisa ukuthi ekuzalekeni kwakho kunesandla ekuthenini ugcina uphila lempilo oyiphila. Engakusho ubhuti wami ukuthi ngikhule ngumuntu ngikhule ngaphandle kwesandla sikamama. Yeah. Uma wami washona kwi-birthing day yami. Isikhathi sami sokuzalwa. Yeah. Ngisho ngithi mhlawumbe into zabantu ngoba uma yesho ubaba uthi uma wayephile ngenalutho ngakubasho ukuthi khona ukukhisho benzeka ekhaya uma eqeda isikole. Ngithi uma kufanele abe umagcina. Yeah. So ekubeni kwakhe umagcina khona umamkhulu wami kufanele abe umagcina. Yeah. Futhi ngisalwazi salumana yabo. Ekuzaleni kwasumana kusho lo kade efuna umagcina wacike ukuthi lo sesihlele isikhala sami soba umagcina yabo. Yeah. Ngalendlela ukuthi kusho ukuthi umana wayengasayithola inhlala kahle ekhaya ngenxa yakamamkhulu. Yeah. Ngalendlela ukuthi basibe begcina bexabana njalo umamkhulu wagcina sekhipha igama lokuthi uma uzoyibona ukuqeda. Wathi ngeke azayiqeda impilo yakhe esaphila umamkhulu emhlabeni. Futhi umamkhulu wayetshela uma ukuthi wena ngeke impilo yakho uzoyiqeda emhlabeni ngisaphila mina. Yeah, emsongela. Futhi uma wakhula njalo uma kwaba lesifo sokuwa sifo ade ngenazo. Yeah. Umgogo mase uyakubantu ababonayo kwathiwa isandla sisekhaya. Umkhubu usendlini. Umkhubu usendlini. Yeah. Wayilandela ugogo wagcina ethola ukuthi awuyena umamkhulu ufaka uma isifo sokuwa. Uma bese kuphile umuntu onesifo sokuwa kwakuthi wagcina ethola ethandana nobaba. Ngaleso sikhathi uma wayefunda bani ugrade 12. Yeah. Ethandana nobaba. Mayithona nobaba ukuthi benza lento zabo zabantu besimame besilisa ukuthi gcina uma uyamitha. Yeah. Mayimitha umitha mina. Ugogo athini ngima athi ngoba wena usoyisisele nyathelo zokwenza izinto la ekhaya hamba kohlala namkhonyana wakho. Yeah. Futhi ubaba umzalwe. Futhi ubaba enze njani athi hayi umama efika yamtshela ubaba le ndaba le. Yeah. Futhi ubaba athi hayi ngizoyilungisa lento khulile ngoba ubaba besebenza kahle vele. Sebenza ehulamini enza ngathini le nkampani yabo ithile nokwenza ikhopha khona nje kuthiwa ikhopha yakhiwa khona ama wires everything yethile nekhopha le-aluminium. Yeah. Yakhiwa khona le fame yabo. So bengafani sakala de bethola phela kwenyawo. Yeah. Futhi ubaba qiniseni athi hayi ngizoyilungisa le nto le. Ngaleso sikhathi ubaba enza lento uma kwakufuna amuliswe ekhaya akhishwe njengentombi lemase indala iyamuliswa bona. Yeah. Futhi ubaba kwathi kuthi ubaba zonke lezo indleko zizowela kuyena nazo ukuthi amulise umama. Oh, ngoba usemonini. Yeah. Ubaba uthi akanankinga uzivela umfice eyintombi athi akanankinga. Yeah. Uzoyilungisa yonke. Nangempela ubaba amulise umana amulise mase amulisile bese shaya amaphepha emalobolo. Bese uma kuyisikhathi sokuthi uyateta. Kathi uma esetetile sefuna isikhathi phela ubaba azohlawula ingane. Yabo. Yeah. Hayi usuku lokuteta kamana uma ukuthi eshuthi isikhathi sokuthi atete ahamba emase theater angitete. Kathi qeda kuteta nje mangizwa kuthiwa kwakutitiza imshini. Titi. Ngaleso sikhathi ubaba kufuna angene azobona ingane isingane mekeda kukhishwa uyakubaba uyangena azoyibona. Yeah. Ngaleso sikhathi leso ubaba kuthiwa bese bembiza bese akazobona mina. Wathi ngene nje phakathi kwathiwa akajiya kancane. Yeah. Kunesimo esiphuthumayo esifuneka basilungise odokotela. Hayi nangempela ejiya ubaba gcina ibuyele emuva. Ukuthi ngibonile mina isikhathi ngisagcwele igazi sebengwasha kubhavlo wakho. Yeah. Hayi nangempela ukuthi bangwashe. Manje sebangibeke eceleni uma bebezama umlungisa kube ukuthi shuthi kwasekulate. Yeah. Hayi nangempela uma shuthi agcina ehamba ke emhlabeni ngalo losuku lami lokuqeda kungizala. Yeah. Hayi. Khule kanjalo okwenzeka kanje shuthi ubaba mase seyabuza phela kona sakwenzakala ngomngami ngicina ngambonanga ingane yami ngakayiboni yabo. Shuthi kube udokotela owavele waba nesibini nje weza kuyena ubaba wamtshela ukuthi hayi mnumzane sizame ngokusemandleni sonke sizame ukuthi sisave umkakho yabo. Ngathini ukuthi umkakho shuthi udokotela indlela ababona ngayo shuthi bamtetise iBP iphezulu high lena khona ethi high BP futhi bathi eyiphezulu kaze bemtetise ukuthi shuthi yagcina ikhupho yazi yalokho agcina ivana inhliziyo
wagcina eshona kanjalo uma Yeah. ubaba uthi wavele wathela ekhanda ngendlela ukuthi kuthiwa indoda ayikhali kodwa waswela inyembezi ukuthi avele akhale indlela ayizwa ngayo ubuhlungu ngoba usinaye wayesethi uma usethole umaqondana wakhe ayesethi nje wena mfazi wakhe ngoba kwangeyena umfazi kababa oqala lo khona umfazi kababa oqala wa before owamzalela amantombazana awu5 osesibama abangilamayo engibala manje labo u5 yabo mina ngumfana nje uqala ekhaya ngu-number 6 bese kuba khona omunye ongilamayo ku-number 7 ba 7 ekhasa sesonke futhi ubaba waphatheka kabuhlungu ngendaba kama ukuthi washiwa unkosikazi wakhe kade washiwa umuntu ade usezomenza unkosikazi wakhe wangempela yabo ngoba noma futhi naye ukuthi ubaba wayesibona isithembiso ukuthi hayi uma lento ayifuna izokwenzeka hayi futhi nangempela agcine ukuthi kanjalo-ke kufuneka azobona mina hayi asho ukuthi sengicela ukubona ingane yami yabo nangempela hayi ayezazongibona hayi abone ukuthi ngiyaphila futhi abone ukuthi hayi ingane yami ngempela yabona hayi nangempela hayi kube ukuthi-ke bhuti wami njengoba esefikile wangibonayo kwakhona lokho kukhululeka okuncane kodwa inhliziyo ibibuhlungu ukuthi useshiwo umkakhe hayi-ke gcine kanjalo-ke ukuthi funa ahambise imessage ekhaya uma ifika imessage ekhaya ugogo wakhala ukuthi fika isikhathi sokuthi uma afihlwe wawafihlwa kumana kwawukuthi nayo-ke indaba manje sekufuna kwazi ukuthi mina ngizohlala nobani waphela ngisemncane athi ubaba hayi ucela ngihlale khona la ekhaya komalume ngoba yena uyindoda ngiyakwazi ukukhulisa ingane encane athi ubhoga ayikho inkinga athi ubaba ngizoqekelela ngayo yonke indlela ukuthi ayikho into ashoda ngasonke isikhathi uma kufuneka into ethini ngifonele ngizoyiletha leyo nto nemali yakhe ngizoyiletha ngasonke isikhathi ayikho into ezoyihluphekela hayi nangempela kube ukuthi kanjalo hayi ngigcine kanjalo ngikhuliswe esalikwaziyo ngikhuliswe esalikwazi mina uMadlamini ozala umama hayi bangikhulise ngibe ukuthi sengiyaqala ukufunda isikole bengifunde emcopheleli eClermont ekhaya kuma eseClermont bese ukuthi ekhaya kababa eseMaritzburg wendlela ukuthi ngakhula kanjalo ngikhula ngikhuliswa igrazini ngikhulisa isakwazi ngafunda emcophe first year ngafunda second year ngafunda u1 ngiyaphasa njalo ngafunda u2 ngafunda u3 ngiyaphasa mnandi angikaze ngifeyile yabo hayi kuzobe ukuthi sengifika ka5 grade 7 ngifundiswa isona sayikwazi hayi akukho wrong futhi angangakabhemisho nogwayi yabo hayi ngempela ukuthi hayi sengifika grade 7 ngiyaphasa futhi grade 7 sengiyakephi sengiyaka 6 hayi sengiyofunda u6 ubaba ngithatha futhi ubaba bese sole umuzi kaMashu kwaMashu bese sole umuzi ubaba wenze njalo kwakusawo 2 room kaMashu kaJ ngakabo 4 room kanti lesikhathi nje sole umuzi kaMashu sekuzongena o4 room uhulumeni sezobafanele o4 room hayi ngesikhathi leso ngihlale ekhaya ubaba futhi enze outside building ya 2 room enzela mina nobhuti wami kunomfisi wami ngilamayo yabo enzela mina ukuthi sibe nezinto zezo ngaphandle yabo lo kanti vele uhulumeni usezofaka u4 room vele ubaba ube chief marshal izinto zama comrade banibani beyizona ngendlela ukuthi ubefana necommittee nje emphakathini into kanjalo befika kuqala ke ukuthi kuzofakwa ini emphakathini befika kuqala hayi nangempela hayi kube ukuthi njengoba sizofaka labo 4 room bafake labo 4 room sina vele sesine outside building ngezi ukuthi njengoba kufaka labo 4 room ufuna sihlale noba outside building ubaba simnikele endle seceleni kwakuyi room yami mina bese noba fusebenzise le kabafini hayi sihlale ukugcina yalunga indlu kanjalo sengihlala nethama ngisahlala nogogo sengilokuya nje ngokuvakasha eClermont ngiyobona ugogo ngiyangivakasha seze ngifunda u6 qale sengena kogwayi ngene kuyinzambulu ngiyaqala sengiyashuka manje kodwa hayi esikoleni ngisaqhuba kahle hayi ngempela u6 ngiphasa ngiyaka 7 hayi ngempela ngifika ka7 futhi ngiyayibhemela ugwayi nensanga ngiphasa kamnandi ngiyaka 8 mangifika ka8 ngikhethe ukuyokwenza commerce commerce bengenza i-accounting i-maths life orientation bese kuba yini business study bese kuba ilezi zo3 na i-mathematics bese i-maths i-accounting i-business study bese kuba economics bese kuba ilezi zo3 jwayelekile isiZulu English ne-LO shuzu 7 ifunde bengizela okay hayi sengifika ka18 ngishaye accounting na i-business study ngaka-commerce ngishaye ngifunda kube ukuthi hayi ngiyabona impela ngiyangena egear yabona ngene ngintophi kona kakhulu i-mathematics hayi bengenze pure maths
hayi ngishaye maths esikoleni ngishaye maths hayi gcine ngisho nabafundi mawuthi bakhona labaphazamiseka khona beze kumina uthisha abatshetha hayi manje manje ozonipha ukuphelele yabo gcine nje nami sengimfundi ofundisa abanye abafundi peer educate peer educate hayi ngempela ngicine ngibasiza abafowethu ngicine ngibasiza abanye bengijabulisa bengiphe lo 5 rand yabo sasiyabonga manje yabo mina ngiphe lo 10 rand ngize ngibatshela bafetha 16 ngize ngikhiphe imathwala manje siyakujabulisa ukuthi ukwazi ukuthola noma i-drink nge-break yabo it's hayi inkingi kodwa lento enenza ngicela ukuthi niyitshele uthisha ukuthi niyayenza ingabe ngathi singiyanigogisa hayi nangempela uthisha umdavu abamtshela athi uthisha umdavu hayi inkingi manje uphanile ngokusenhlizweni yena inkingi hayi nangempela hayi qhubeka kanjalo ukuthi umuntu usefika ka9 hayi nangempela ka9 futhi ngiphushe ka9 nje sengingena kakhulu ema-drugsini ngibhema lezi iy'nsangu nogwanga ngingakangingene ungene hayi ngibhema kakhulu iy'nsangu kanti sengiqale nokungafocus esikoleni yabo nhlesiphula yami ngayiphasa zonke iy'fundo zami ngashoba nje isiZulu ngashoba ngama-marks awu-2 nje ngama-marks awu-2 nje isiZulu instead of 50 ngathola 48 wathini uthisha wami wathi uphasile impela wena isiZulu kodwa usiphase nge-low level ngizokufeyilisa ongifeyilisa ngawuphinda u9 wathi ngiyakubona usuyalekha manje iphase kahle zonke i-maths uyishaye ngo-85%, zonke lezi iphase kahle i-economics ishaye ngo-70% i-business study ishaye ngo-93% yabo iphase kahle nje zonke lezi izifundo kuphela yini into esixabana kuyona isiZulu home language ngicabanga ayisaxabana lapho wathi hayi ngizokufeyilisa ngamasibombe ngeke ungitshela ukuthi isiZulu ngaze siphasa ngo-level 2 hawu ngeke uyaganga khona fail lo awungifeyilisa ngempela cha angifeyilisa ngawuphinda ku9 it was 2014 it was 2013 2014 ngiyawuphinda u9 ngiyawushaya u9 ngiyawuphinda u9 ngiphase kamnandi nge-2014 sengiyake ku-matric 2015 mina ngi-matriculated ngo-2015 ezedlomo kwamasho hayi ngishaya i-matric wami kamnandi shaya u-matric wami ngiphase kamnandi ngiphume ngebhachela hayi uma ngiphume ngebhachela kamnandi kube ukuthi ibhasari ngangayi-afford ukuthi ngiyithole ngosimo sama-point ami ayenciphile kancane ngashoda nje ngo-3 point ukuthi ngithole ibhasari ngayishweba kanjalo-ke ibhasari hayi-ke kuwo ukuthi funeka ngizame ukuthi izindaba ka-NSFAS hlanhla leyo khona usisi wami osebenza ka-Department of Education abathi uNomusa usisi wami usekhaya eClermont ekhaya koma uzalo mamkhulu wami omunye mamkhulu wami hayi lo exabana noma uzalo umamkhulu wami omunye omdala hayi ngikuwo ukuthi ekhaya la kamasho ngine stepmother yabo uma ngine stepmother umfowethu lo ngilamayo naye wayiqeda umatric ngalonyaka lo mina ufuna ngabe ngiya ngawe university ngicine ngangenanga university sonke lo nyaka yini uma mncane lo muntu okufanele angixhumele indlela ka-NSFAS umamncane ovele omfaka ushave wathi nje akangangisebenzeli yonke lento mina yabo akangangisebenzeli yonke nje lento yena yakhe ingane ingakawuqeda umatric ukuzosebenzela mina unyawo ngabe sakwazi ungisebenzela ngibuza ukuthi kanjani ngoba phela lo uzongena unyawo esikoleni uyobe ngasahlangani yonke lento mina ngoba sengifunda ngithi kanti umamncane ucindezela mina ukuthi mina ngisafari nje vele umamncane vele akangisandanga since efike ekhaya yabo okay right is fine kuba ukuthi njengoba ngishweba kanjalo lonke lo nyaka lo ngushwebe kuzokuthi i-message ukuthi usisi wami usesebenza e-Department of Education ngizoyithola nini ngabo June kanje unyaka usuphana nendawo yabo ngiyakhona ngiyisolisa i-message kwenti yaza ngivasha ekhaya eClermont buka ma mangifika ekhaya eClermont buka ma baphila nangi-sister yami lengiyikhuluma ngayo iyaphila yabo lona hayi nangempela isister nginenkinga la bese bezo waphasa umatric kamnandi kanje ngebhachela indawo ngeke university hayi sister ngakufuna ngi-apply ne-NSFAS la sho le muntu wakufuna ngi-apply ne-NSFAS uzwana noma no-stepmother wami wangironela yonke into ngagcina ngawutholanga nge-NSFAS yabo ngase ngithi hayi sengobona nyawo zami sengoza uku-apply ngenye indlela ngonyawo zayo yabo ngoba yayisifike i-application letter esho ukuthi mina ngifuna i-NSFAS kanjani yabo shothi mina sifuna ngisende i-application letter ukuthi ngiyavuma I agree phela bese beyakwazi ukuthi bangilethele ama-forms ami ukuthi ngigcwalise ngihambe ngiyongena bese bengikhethele i-DUT bese ngikhethele i-DUT ngifuna ukungena kuyona noma i-university ngifuna ukungena kuyona yabo kwakuthi ngigcina ngishweba kanjalo kwathiwa hhayi ngidecline-iwe hayi angaba nankinga futhi ngaqhubeka ngathi hhayi ngizozama amatoho
Kuna lo nyaka lo ngizama amatoko ngithola iSpan eMagempini. Yeah. Magempini bengiyokwenza iWaytron. Yeah. Msama ngifika eMagempini ufuneka waweta about 32. Yeah. Njengoba kufuneka waweta about 32 eMagempini ngifike ngene eMagempini ngihambisa iCV yami. The first thing ngihambisa iCV ngihlangana umuntu sekuthiwa uMpume. Uyini? Uyi-general manager yakhona eMagempini. Yeah. Awu sesitiyale la ngilethe iCV yami kanje yabo. Phasile matric manje ngilongihlele ekhaya ngisayithanda indawo ukuhlele ekhaya ngifuna noma itohwanyana ngoba ngakufaka kufanele nge-university ngamchaza isitori sami ukuthi kwenzakalani e-university ngalo. Wayesethi hayi mfana mkhululeka iphi iCV yakho engiveza iCV yami mase uyabuka lo fana lo ufundile lo fana. Wathi-ke boyazini kuzokusiza wena phase kamnandi matric phase ke bachelor ekhaya uzothola umsebenzi yabo. Yeah. Ngicela uyenze nje kusasa ngicela ufike ushaya ublack up to Z. Ngithe sister kusasa ngicela ufike ushaya ublack up to Z uzokwenza i-training. Hawu abonga kakhulu ucabanga ngoba eMagempini abanye bebefika beshiya ama-CV kuba ukuthi umuntu ulindele i-call ezoshoyo esho ukuthi kodwa mina ngaqashwa nje ngiselela ngilethe ngayi-CV. Waqashwa ngomlomo. Ngaqashwa ngomlomo wathiwa nje sasekuhleli usuqashiwe wena. Wathiwa nje usuqashiwe kusasa ufike uzokwenza i-training. Hawu ngahlanya ngajabula ngaphuma ngishaya lezi impahla. Angibuze sitena dzalo mfana ngempela bawudinga umsebenzi yabo nobona sengiyajabula ngisho bathi ukujabula. Hayi ngifike ekhaya ngempela ngifike ngibatshela ukuthi hayi ngitholile umsebenzi nje ubaba wayengekho la wayeseMaritzburg esebenza. Yeah ngalezo zinto sesomhlala phansi futhi naye yabo. Ngoba vele iminyaka yakhe ukuthi sesomhlala phansi esidlule ufuna asesomhlala phansi ena 60. Yeah. Kulo nyaka una 74 years. Ngo2015 wayena bani wayena 65. Yeah. Ufuna umhlala phansi usatha ngo2010. Sho njengoba ku2015 ku2016 ufuna ukuthi umhlala ngabe inkampani ayisisi iyamhlalisa ngenkani manje akafuni uthi yena akakagugi kodwa bese kugile. Hayi ukuthi hayi ngawo2016 wagcina bemhlalisa phansi esena 66 years. Yeah. Hayi wagcina sesomhlala phansi ophunyele imali yakhe yasemsebenzini wa right yabo. Hayi nakho ke mina sengitholele Spanish saMagempini ngifike ngishaya i-training isolo lokuqala ngishaya i-training yakhona yoba 5 days iyisonto nje. Yeah. Hayi i-training ngishaya kamnandi ngihambe umgqibelo bese sesokwenza into ekuthiwa shadowing. Yeah. La usuke angithi uqala ufunde wethu qhasa usafunda imenu ufunda into zasekitchen yabo. Yeah. Ngoba umgqibelo nesonto sokwenza i-shadowing sokufundiswa sokuhamba nowethu. Yeah. Uwethu oseyazi umsebenzi wale ekhaya yabo sokuhamba naye ekufundisa yonke. Sokuhamba nengqole yakho manje. Yeah, sohamba nowethu wakho uma kuthiwa nayi i-table service efunekayo i-table neighbor ba. Niyahamba naye nokwenza leyo service leyo niya approach kahle ama-customer niya-greeter ajabule mnandi nithathe order kamnandi nibhala phansi order nilihambise ekitchen. Uma uhambisa order into ekuthiwa i-micros. Yona into upunche kuyona ufake i-fingerprint yakho ufake i-fingerprint yakho bese uyapunch ukuthi ufake order lokuthi ama-order avela wonke la kwi-micros uyapressa la upress vele ukuthi ubhale phansi yonke ubuka la ephepheni lakho uyapress bese uyayithumele ekitchen. Mayifika ekitchen siyasha ekitchen so uMandla uwethe Mandla makuthi mina uwethe uMandla banibani nje ufake i-order lokuthi lo chef lo siyafika ke siyaqathaza siyayisebenza enza mayisiyenze futhi lokubola kwi-micros i-micros iyona show mayisibaninzi ithi bhanya that means your food is ready you can come and fetch it. Abona ngempela sengiyahamba manje ngiyokulanda ekitchen ngiyafika ekitchen ngiphethe i-tray ekitchen ngiyakuthatha ngibeke e-crayini uma kuthi khona nama-drinks ngiyadlula ebar vele neyama-drinks ngiyifakile i-order yasebar ngidlula sengithatha ama-drinks ami ebar ngithatha ama-drinks ngiqale ngihambise ukudla kodwa ngihambise ukudla etafuleni ngishiye bese ngiyatshela I'm going to fetch your drinks now. Hayi bese ngiyama ngifethe ama-drinks abo ngibathatha kwasasebar ngithatha ama-drinks ngibabela ama-drinks bese beyabonga mnandi ngibashiye ngithi hayi bese ngiyabatshela ukuthi I have a nice meal hayi bese beyabonga hayi ngihambe nami ngiyoma-ke endaweni la kuma khona owethu ngilindele ukuthi phela manje ngigada amatafula uma khona i-customer eliphamise isandla ngiyakhona ngiyobamba i-customer lishoda ngane. Hayi nangempela-ke hayi kuwukuthi sisenze i-shadowing iziphele i-shadowing. Hayi mayiphele i-shadowing iphela ngesonto i-shadowing ngomsombuluko sikwi-exam writing sesibhale i-test-ke yakhona phela uthi uyaphasa noma uphasa. Hayi-ke shaya umsombuluko bawushaya umsombuluko bhale le test yakhona yazi i-test yakhona indlela eyinkinga ngayo ufuna uyiphase ngoba ufuna uyiphase ngo-90% kuyaphezulu. Kahle ithi 98% and above.
Moya shaya ngapha 98% ufail lo. Hey. Kodwa bakunikeza ithuba lokuthi uphinde uyirewrite. Yeah. Uyibhala kabili. Ibhala kawodwa uma iphasi yokuqala usayibhala. Uma ufailile yakwazi uphinde ucela uzicela ukuphinde ngirewrite. Ithuba lesibili. Bakunikeza ithuba lesibili. Hayi ke first day mina ngayibhala ke umsombuluko ngayiphasa. Yeah. And ngendlela yaphasa ngamnandi. Even ngisho ngitshela omunye umuntu vele ngakhona ngayiphasa ngo99%. Endlela liyamene ngavele ngayifunda. Yamene mina ngayifunda within 3 days. Hey. Ngayazi A up to Z. Yonke into ama cereal khona, ama breakfast akhona ngawazi wonke, ama lunch time akhona ngawazi wonke, ama dinner time akhona ngawazi wonke, ama drinks akhona, ama smooth drinks, ama cappuccino, yonke inhlobo yakhona nje ama wash down akhona ngawazi wonke. Yabo ngisho nawe imeni ukuthi khona ngikhona ngisho nama extras lo uthi khona usuya approach ayo customer la usuya impress ukuthi customer lincanyisa mhlawumbe uthi usunikezile o mhlawumbe uthi belifuna breakfast mhlawumbe say all American bekhona all American breakfast khona kube khona SA farm breakfast yabo makuthi mhlawumbe say customer lifuna SA farm breakfast usuyatshela ukuthi okay SA farm breakfast iba nokuthi two slice mhlawumbe o toast mhlawumbe no bacon no bacon mhlawumbe amjets mhlawumbe neqanda yabo kanjalo highlightele ngezinto ezikhona yabo because vele customer ulitshele ngalelo order malithe lifuna lelo order usuyalitshela ukuthi khona in nani bese usuliphana nama extras ama extras akhuphula salary yakho la sikhuphula la sikhola ngecommission it's about ukuthi customer lenze emalini bese kuyajudge kuleyo mali esiyenze i-customers une% lakho okudida sokulona shuthi ukuthi ngathini ama sales akho osukuwenzile ngenyanga mhlawumbe ukuthi udayisile ukudla mhlawumbe ka 50,000 i-percent lethu bekubani beku 10%. That means ukuthi ukuthi wenze 50,000 sizoze 10% wakho wethu bese kuya convert wala convert bona okay lo 50% unona malini isikhathi esiningi bekuthi maku 50% mhlawumbe ngizohola 5,000 makuthi mhlawumbe 50,000 engikwenzile ama sales benge ngisolo 4,800 mhlawumbe noma kubo 5,000 ngiya ukuthi kubo 5,000 maniki kanjani kodwa nje behlezi ukuthi 10% nje imali engenzile njalo mina makuthi ngenza 100 rand ngenyanga that means ngizohola 10 rand kanjalo hayi ngingafani ngoba ngithe nje senginswebhe nami sengi-experience umsebenzi wakhona ema-campaign mhlawumbe ngenyanga bese ngikwenza 15,000 ama-sales nabo mhlawumbe sengiyawubamba mhlawumbe ngenyanga mhlawumbe ngiyawubamba u7,000 bese umuntu besipana kamnandi bhuti wami ngena nakho-ke sengingena e-university-ke ngushaya wonke lo nyanga ngisebenza ema-campaign uqede nje 6 months wangaqala ngoJune kusebenza ama-campaign kuze kube uphele yaphela 6 months sengingenela laphi manje inyawo zayo sestadium ngabheka nesifasi kamnandi ingene e-KZN ngesipane ngiyosebenza ngiyofunda e-KZN manje ngiyafunda e-KZN la ema-campaign ngingayeki sengifunda sengisipana nini part time ama weekends ngicabane nesonto vele isikhathi sebusy ke ngicabane nesonto ema-campaign bekumele noma busy holiday ema-campaign busy biba khona nge-holiday i-weekend because abantu basuke beyikhiphi bayema ama-restaurant bawasha ubumnandi okay right it's fine okay sethe ngawo ke uJune uJune usuphelile this means December January sengiyaqala manje ngiyafunda ke university January ngifundele ngenza cashier accountant ngifunde uKZN hayi ngiphushe uKZN ngiyasipana le ma-campaign ngama-part time ngisaspana ema-campaign kuvela isikhala e-Coastland Hotel kwenye ihotela ekuthiwa i-Coastland Hotel eMhlanga bengisebenza khona vele eMhlanga vele nasema-campaign eGateway Mall e-Coastland Hotel kuphume i-message ukuthi kufuneka abantu bazokwenza i-room service ihotela leli bazokwenza i-room service ama-waitrons yabo nje ama-customer helper yabo kanjalo abantu abazokwazi ukuprotect ama-customer yonke leyo nto yabo bayenza nje list yabantu abafunekayo yabo kuthiwa kufuneka nama-runners azoklina ama-cutlery yonke leyo nto isitsha yabo yonke leyo nama-sheet abantu abazowasha abazosebenza endawo sokwasha khona kuthiwa kephi laundry abantu bazosebenza e-laundry bowasha izinto zakhona all the stuff amathawula ama-customer ama-sheet ama-curtains yabo kuthiwa kufuneka abantu abanjalo kusho kwakukhethiwe mhlawumbe e-laundry kufuneka 5 yabo mhlawumbe e-kitchen kufuneka 2 yabo kanjalo hayi yes ngempela sihambisa ama-CV kwakufuneka nama-junior manager u2 sihambisa ama-CV
Hambisa ama-CV ngendlela ayidlozi lambili ngisebenzela. Hambisa ama-CV, masihambisa ama-CV and vele la sengifundile senginawo u-1 year kuyona i-casual accountant. Yeah. Hayi-ke sihambisa ama-CV ethu abantu babuka umandla still usase-university kodwa usenayo u-NQF1 wayo ibizwa nge-national qualification. Yeah. Isukisa u-number 1 ke lapho ngangisanawo i-first national qualification i-casual accountant. Yeah. Ngisano-1 year. Hayi ngempela ukuthi babuka ngideserve yonke lemisebenzi la indlela engikheleze ngathi hayi okay right singamenza abe junior manager because vele uzofunda part time uzosipana part time yabo ngoba usafunda esikoleni nangempela bangifaka kwi-junior manager ngoba ngaphula yes ngisalara malini ngenyanga 22,000 wena mfana nto uyeyisa wena mfana ngidabukela nto uyeyisa kanti yes 22,000 ngenyanga 22,000 mfethu cabanga ngiyafunda la ngiyasebenza la ngiyafunda la nginemali ngiyithola ya ka-NSFAS njalo ngenyanga imali ya-NSFAS eyomalini ibi-2,200 imali ya-NSFAS nakho sengishumana la ma-brain owe lawa leli linye i-brain ngilazi ungecela lutho mfethu sithatha usibeke usuyaspana manje sengiyaspana manje la hayi ngisengisispana endladleni ngiyasetha-ke vele ngisivele sine-outside building yethu kule outside building yethu ngiyi-extend mangiyi-extend sengenze iba ubani manje iba u-4 room bese ngi-eda nomunye ulayini wama-cottage ngalawo 5 mangi-eda lo layini wama-cottage ngalawo 5 ithama lijabule hayi mbona ubaba usiyajabula ekhaya uthi hayi ngizele insizwayo manje siyabulala imiyakazi ekhaya hayi nangempela ngiphushe esipanini hayi-ke mangi-extenda le outside building yethu ngi-extende ngixhume ngayenza yabo L ngoba ibiwuduya ngithi singenza yiba u-L ubafu ngimedela ini i-room yakhe ngala ukuthi abe ne-sitting room abe nekamera mina eyami ngavele ngayi-extenda yabo u-T ngithi i-room kabafu eyabafu ngivele ngayiqanga 80 room ngala mina ngavele ngase ngifaka ama-room awu-2 ephume ngala yavele yawuthinga kumina yabo shuthi ngathi isiwu-J simena nje qa sithi qa yayibona yavele yawu-J yabo hayi-ke nangempela yajabule nobhuti wami sengimedele i-room yabo lo nethama jabule hayi ngempela ngifake ney'mpahla-ke endlini ngithenge ne-hi-fi yami ngithenge ne-plasma yami lokho ebenginayo ngikunikeza ubhuti wami lo ngilama vele usafunda isikole ngimnikeze i-plasma le ndala yabo ngimnikeze ne-radio le anginayo ngithenge mina ngithenge nombhedo omusha naye ngimthengele umbhedo wakho omusha ajabule yabo ngithenge bengisijalo uma ngabe ngiholile kuphela kwenyanga benginamakhadi mina seyitoni ngithatha ngizakhetha amabhluwe la akhethe namashethi yabo lo yabo nje uyibhuda nje just ujabulisa ubhuti wami yabo nami mhlawumbe kwenyanga mhlawumbe ngijabulisa ubaba ngithatha ubaba sami esedrobheni yabo ngimthatha ngimkhipha time akhetha la kanje yabo wathatha into ayifunayo ubaba-ke is-instrument player sithanda-ke isiginci ubaba udlala isiginci uyi-lead guitar player njenge-lead guitar player ukwazi ukudlala yonke into ukwazi ukudlala ama-drum keyboard yawazi uyidlala saxophone kodwa saxophone manje uzibhile besemdala saxophone idinga umoya manje besemdala bengasakwazi ukuyifutha kodwa bengimthengele na for ukuthi kwi-band yabo babe nalo ithuluzi yabo ngoba beneband bebedlala nobabamdala kamsawawa umsawawa ngiyabona iClermont ngivele vele mina umama waseClermont Clermont ngiseyintwana bengeke ngadansele ngisho imsawawa boys yini umndeni wakamsawawa nje ngikwazi kakhulu ngobaba ukuthi ubaba bedlala nawo ubaba kamsawawa bedlala ama-instrument yabo hayi ngingena kanjalo kwazane nomsawawa umsawawa gcine sisizwane sekuyimpintshabo umsawawa yabo nje sekugcine sekumnandi nje agcine ngifaka kwiband yakhe naye umsawawa sikhona hayi umsawawa boys ngidanselele umsawawa boys kube mnandi kube nje ayana hayi okay right phusha kamnandi isipani ubaba wami agcine ngimthengela ini ama-instrument aphelele ukuthini ngenzele ukuthini abe right naye angahlupheki yabo hayi ube instrument ube naso phela ukuthi besingaphelele ube no-bass guitar ene-lead guitar nama-drum kuphela yabo ngithengele i-keyboard kune-keyboard ethi i-Roland hawu inkosi yama-keyboard phela leyo ngithanda kabi uzasho ukuthi amfona uyabona-ke la ngithengele wona impela aze impamfara mfefe ngithi awuthayima la madoda hayi ngane mngajabula enhlizweni yami ubaba sengimthengele izinto ayithandayo yabo lo nje mfethu ngasho ngithi hayi isipani mfethu
ngisasibana ngizamile ukuyifeza zona izifiso ezincane engangifisa ukuzenza ukuthi ubaba athi noma ehambe emhlabeni asho ukuthi khona nami umfana wami engangimfundisele wona angithengela wona yabo lona ngobani kubuhlungu ukuthi umzali akufundise for 12 years sengibala i-primary and high school kodwa ekugcineni wena akukho ngisho notika abuya nawo nejazi nje ukuthi ngathengela ubaba hayi irongi lonto leyo noma ngathi noma ngingene ema-drugsini ngasho kodwa ngathi hayi khona izinto engiyikhomba ngithi ngazenze ekhaya ngathengela ubaba kodwa manje bhuti wami ngempela angisathani ngiyafisa ukuphuma ungena kanjani khona ema-drugsini ngifuna ukuya kusona-ke le story sokungena kwami ema-drugsini angithi nawonke la mabrand lawa engingiwasho ngithi kahle nama-brand mina afike abantu engazobabhema i-rock i-rock mabe ngathi bayibhema ngenze njani ufike lo mfethu kuthina afike awusho bese sasijwayele ukushuka insango nje nabo sishuka insango sekhambe lesikhathi afike ne-rock athi bafethu I've got a Richmond scarf today say you've got the Richmond scarf that's yes say I want to see that the scarf I produce I keep pretty moon you see my man I've got a full one today hayi ngempela ngisengilinde ukubona phethi ibhenywa kanjani keep ipipe into yakho nethi rock pipe ayakhatha bese khathi abe sithethe gas la ashisa engembona siya holder hayi ngembona ujuluka kuba manzi hayi say this thing wenza ukuthi ujuluka ngisho ukujuluka athi you see me I'm vomiting now hayi ngiyakubona impela ukuthi wena usuvometha ngokwesikhumba athi hayi ngithi okay my man hayi no problem hayi ngempela isuke ipipe yekulo moya shayina lo moya sekufika kumina sekufuna kushaya mina phela mina ngiyali ibhenya nje ngishise ngithe ngiyidonda lento ngishaka kabuhlungu emphinjeni ngikhohle so I know you're not supposed to smoke this thing like that my man let me show you yabo wazi ama friend hey mama hey let me show you yabo hayi ngempela angitshengise you see when you are pulling this thing you're pulling like this awashise angitshengise phula kanjani don't put it onto your neck just pull it nicely like you are smoking a guai that's no problem ayashisa ngitshengisa kanjani shine hayi ke mase ngiqedile lapho ngizwe ukuthi hayi iyashaya yabo ngijuluke nami ngizwe hayi sina hayi I'm feeling it yabo but I know I nice boy I know but just bema le rock ngelila ngafike nawo iwunga I tell you I've got a nice new scarf today I say my man you see this thing you are smoking it as like a zol but it's a powder powder kanye obhemile ngibona match yama stones lento yama stones yabo hayi ngempela fike na thatha iplate igegayi shisa iqala shiswa igegayi shiswa ngephepha ngaphansi funa ithi kuba ne-heat nyani ibe ne-steam sokushisa hayi ngempela mase isethile ayifake eplatini bese sathi ikhadi abamakhadi lawa ama-sim card banibani ahwaye ngalo ahwaye izibe powder ngendlela isuke iyisitone le nje ubone mayifika kanje yabo isuke isitone kanje lesibombele kodwa mase igigayile lento iba upowder cabanga phula yami bese senze njani vale yakho bese asa amunya ngashuka imeserele moshuka imeserele uthatha insanga encane ushuka insanga encane nakhona uthatha insanga yestaff uthatha insanga ezebhedayo upayi isikhathi esiningi upayi uthatha insanga encane bese ufaka ugwayi bamningi faka ugwayi mase uqedile ukusiqephula filter khona ukuthi i-back filter lento yenza udonse ngayo ifana nokhokho ugwayi bese uyifaka sekugcineni stop ifaka sekugcineni bese ufaka yini i-material yakho phakathi mayisonga lento isonga half raised uthi ubona raised ukuthi uyipage phela ukhatha phana nendawo lingane yabo ngithi usuke ipage kanje cha wena usika lapha nendawo ukhipha ama ubizwa ngobinder mayise kanje kuthiwa ubinder okay bese uyisetha ke usuyifaka i-material usuqedisa i-razor usukha lo powder ke lo ufuzela la kuyona ke le material efayela izane cocktail cocktail siyayipaka mase rich ke siyayigoqa siyayishisa siyayibhema hayi awona mina ngisaqala vele ukuyibhema ngiyabona bese beyibhema bese beshaya izimpahla
ngisho bekhuluma sebeyanamzela manje hayi nami ngigcine ngiyongibhema manje hayi nami ngigcine ngibuze ngizayo ngangane sengiyangena egiyeni yabo mase iqala yaphalazisa ngisho ukuphalazisa ngoba indlela ngoba phela yaphesa ihalf iningi sabhema ngazo kwafika thini mina sekucanzela ngisho inhliziyo bathi manje uyini ufuna ukuphalaza ngithi manje ngeke ikhuphwa ngeziqo zoboya so no go outside ngizama ukuphuma ngiye toilet wakukhuphela sibhema kwi-room yethu e-university sibhema kwi-vele ayinuka njengogwaya kanje ukuthi uma ngabe ngene i-room service la izoza kunogwaya ayinunhlobo cabanga iwunga uma bebhema awuyizwa kodwa ifake ugwaya afake insanga kodwa uma ngathiwa seyibhema la manje ngeke izizwakale ukuthi kuphela nje sengazwakali ukuthi usungabona ismoke emoyeni uthona intuthu kodwa ukuthi kunukani ngekuzwa ayizwakali kodwa umuntu oyibhemayo unguyeza okay kunuka i-cocktail yabona kodwa umuntu ongayazi ngeke ayelizwe iphunga yabona hayi kanjalo sishaya kanjalo ayi cike mimi ngiyaphuma ngiyobhalaza kuthiwa imandla ngeke that's a big problem man yakufasa ngempela uma uphalaza ngisho ukuphalaza lapho ngiphalaza sengiyinofi amehla amasemangaka engihamba kanje usubuka ngela seChina ngeke manje hayi la umuntu ogcina ngena kanjalo lokho ebhema manje khona into ekuthiwa i-arrest yabo manje le arrest yakhona ngakayizwa ngisibhema usaqala i-arrest ayikushaya mina ngazi i-arrest ayikushaya musaqala mina ngazi izinto ibhema ngawo ngisathatha sovuza ushaya i-arrest ngithi ayikho into ekuthiwa i-arrest abafethu yabo mina I don't feel any arrest in my body yabo ngiqhubeka ngibhebe yabo ngiyafunda lesi sigele sengizinyaka wesibili hayi ngilila ngiyavuka umzimba wami ukukhathela ubuhlungu khathela lapho ushaya umphakathi ngathi ngishaya umphakathi phela ngiyazamula hayibo what happened to me yabo what's wrong with my body I don't understand yabo ngiyabuza kubona obrain bathi ayabazi yabo manje bazi kahle ukuthi now it's arrest kuna leli brain la American vele ngithe now you are now feeling arrest my man arrest so to but yabo manje isaphansi it's too small. It comes up. Yes. Sazonyoka. So into akusiza nje ukuthi uphinde ushaye i-cocktail. Kithi manje ngithola i-cocktail kuthiwa nemali ayikho manje besifuna iyothengwa lento. Besithenga kephi eDelton. Sithenga eDelton. Ayi ukuthi manje ngezwe ngiqale ngempela vele ngigibele. Vele imali nginayo ebhenkini. Ngiyasipana imali yangena ebhenki nginayo neyasesikere. Okusanda ngena imali yasesikoleni enesifasa. Yasesipanyeni esesipanyeni vele ethi mayingene vele ngiyiphushele kuma-fixing hayi yasesipanyeni mayingene vele ngiyiphushele ama-fixing ngisebenzisa iphi yasesigere yasesigere ngisebenzisa for ukuthenga ukudla mhlawumbe ney'ngubo mhlawumbe yasesipanyeni mhlawumbe ngithatha leyo 2 blocks bekade ngiqama 22 blocks ney'ndleko bengingakabi nazo ey'ningi thatha leyo 2 blocks wasesipanyeni nguhlanganise ne-NSFAS vele NSFAS bebeyikhipha mhla ka-30 yasesipanyeni besihola njalo mhla 27 mhla 27 siyahola 27 siyahola ithi iphuma yasesipanyeni sengiphushela u2 blocks lapha kwi-account yami bese yonke le enye u20 blocks leyo ngiphushela kuma-fixing deposits yabo hayi ngiphushele kuma-fixing hayi lo ngiphusha kanjani tshela ukuthi ngathi ngiyeke esipanyeni sengibhema kakhulu amahunga lawo ngifuna uku-understand ukuthi ngoba kuthiwa kubhalansiseki ukusebenza nokubhema ugcina kushayisana kanjani ngifuna ukubona kukhula kuze kugcine kushayisana kodwa kwenzakaleni okay right ngiqhubeka ngibhema nje ngigcine nami ngibone ukuthi ngihambe ngesithaka ngeDelton eDelton sengihafu ukuthi ngiqale kakhulu ngizwe ngicela ukushaya khona la kuneni kuzeza lami kuthiwa Abdul yagcina sengizona nalo kuthiwa Abdul lakhona eDelton belidayisa khona iy'ndonga lezi hayi uma ngifika ngitsheze Abdul ngeke futhi ngiqalekile bro yabo angisathengi ngihambe ngizothenga ngibheme la manje okunye singakubhema sekuyashesha yabo athi hayi okay I will make a cocktail for you yabo abe donsa i-ties le egigayela kulona abe fake ungahambe abe ngigigayele bese ngishuka i-material bese singakwazi nokushuka i-material ngifaka ugwayi ngifaka i-Riesling ngiset at least la ngiphakela phaka ishaya ibe rich ibe mhlophe angigoqela ishisa
athi want to smoke first ngithi ya lisa la ngishaye phambili hayi ngempela yanginikeza ngishaye ngize wena time ngaliqeda sengififiyela ngiyasho ukuthi rich ke le time I want you to take out the roster right now. Wena ngiyabonga. Dila nawo manje. Yeah, abethayi ngibe ngibonga kakhulu ngempela qhubeke spam ngithenga ne rock yabona. Hayi ukuthi hayi sikushaya intambama phela semele ngiyo-attend ama-class ami lawa engiwashaya intambama nginama-class engiwafundisayo. Ngicindela-ke nase-university. Yeah. Bese nginama-class ami engiwafundisayo. Njalo ngo-3 ntambama ngifundisa abafundi bafundisa i-mathematics. Yeah, ukhipha phandle mic. Abafundi bafundisa i-mathematics ne-accounting njalo ntambama. Bafundisa i-accounting ne-mathematics njalo ntambama ngiyabafundisa abafundi bami. So kube ukuthi njalo ntambama ngo-3 funa ngikhava isikhathi. Maswati ngibheme Deltoni. Mina at 2:30 ngiyasuka manje ngiyagibela. Vele itaxi suka lapha Deltoni eWestville yashesha. 15 minutes singingenile eWestville. Mhlawumbe ngiyangena mhlawumbe ngishasha leyo shower fast mhlawumbe if shower 5 minutes. Ngiyaphuma lapho ngiyogqoka ngiyahamba singekephi singiyofundisa abafundi bami iclass lapho. Hayi ngempela ngishaya leyo class abafundi bami bebethi njalo umuntu mezonza one day bengimenzisa ngo100 owenza 5 days umenzisa ngo250 nakhona ngoba nami sengibheka kahle othisha bami othisha bami base-university babengitshela ukuthi i-student mangabe sifuna ukuvula iclass kuwena manje umuntu usuku u100 esimeni nje isisonto 500 clip umuntu yedwa yabo ngoba nawe knowledge yakho lobafundisa ngayo yabo yabo so bangadlali ngawo kahle kufanele ngabe nje kube nje kahle you are an original teacher or a student teacher ngabe nje sikunikeza sithi 250 umuntu eyedwa kodwa ngobani uyasho nawe uyasiza ingane zabantu ehluphekile yabo basho 100 rand umuntu eyedwa hayi ngempela just buda ngagcina senginabantu abawu32 eclassini lami ngibalela ama-clip awu32 bengishaya imali ngafani mhlawumbe ngesonto nje mhlawumbe ngesonto khona ngesonto khona bakhokha ngesonto bakhokha 5 clip ababo ngesonto mhlawumbe abakhokha 5 clip mhlawumbe bawu20 ababo kulela labo 5 clip la kulela labo 5 clip mhlawumbe othisha bami bese bakhothisa ngalo 1000 le-drink yabo 1000 le-drink ngenzena babe nomfutho bangisupport bangilele mhlawumbe noma sosi kunezinto esiyifundayo idinga iy'ncwadi zase-university ngikwazi ukuyoboleka iy'ncwadi zase-university yabo lona leyo nto isupport ukuthi nawe ufuna ube khona something obathiya ngako lokhu bathiya ngako gcine kanjalo phela bengisebenza khona-ke eCoastland Hotel sengiqala ukushaya ama-flop sengibheme wonke ngiqala ukushaya ama-flop eCoastland Hotel sengenze njani manje sengidlala ngama-customer i-customer mhlawumbe melibhukhile mhlawumbe i-flat mhlawumbe le-upstairs mhlawumbe lelo flat elibhukhe mhlawumbe lithi 3.5 mhlawumbe isonto yabo mina ngizona njani ngizobhala 4 blocks sengifuna sengi-add ama-price ami u5 clip mhlawumbe kwenye ikhathi mhlawumbe ngi-add 1 blocks kuna abafika bezo-accommodation khona e-university mhlawumbe accommodation ya 1 month yabo hayi khona e-university njalo le nto nje ehotel mhlawumbe accommodation ya 1 month yabo because vele mina i-junior manager ngimele ngisabhalisa yonke into yabo yonke into ayitshelwa mina uyebelieve mina ngiqhamuka ne-schedule sami sengisisethile nga-reprint ngashintsha ama-price asespanini ngawa-reprint ngifaka wami uma ngifika lapha ufika uyabona uyaconvert yonke uyabhala yabo akhokhe beyikhokha mina sengiyayimunca le enye ngiyihambisa kwibhizinisi le enye yabona vele mhlawumbe ngimshayise ngebhalansi lapho ezo-8 1.5 yes mhlawumbe ukuthi ngisebenza abantu abawu-8 ngosuku be-8 labo 1.5 yakuthi ngihamba sengingamalini ngihamba senginenye imali eshisiwe yes ngisho ngithi yabo la imali ngiyishaya kodwa manje inkinga ngizobanjwa yongijampela kuthengela ilanga shuthi kube khona i-customer eliba ne-misunderstanding imali ithi liyabuka last time angilana mina bangikhokhisa 2,500 u2 days manje ngiyabuka lana usuku lala ekhaya lo 800 kanjani ukuthi means 1.6 u2 yabona shuthi langa mina ngarojo yabo customer lenze njani selihamba lo-file complaint customer sekuyabhekwa manje ukuthi ngayo lo suku bani owayekhona kuma-manager yiphi imanager yamnika i-service yabo kuvela mina sengiyosesha kuqala ngiyabheka mina ngila yabo ngibona sizongijampela ngizoboshwa
mangaboshwanga ngizoyisa umsebenzi ngathi ukuze ngingabi nerecord elibhedana nani ngavele ngayeke ekhosini hotel ngavele ngahamba semday ngavele ngashiya phansi isipani yabo sengisekhaya ngena amakhola semsebenzi mangifonela hawu qale ngibambe uqala ikhola so manje why you are not coming to job or what ngithi ngiqhama manje ngiyagula yabona yeah qhubeka kutshe ngibona baphinde baphinde bangifonela sengifonela ukuthi sebefuna ungitshela ukuthi sesitholile ukuthi wena wenza lento yeso ngivele ngibaziwe ngena ama-message ama-message asho ukuthi sesikubambile manje wena wenza into ukuthi nje sicela uze emsebenzini uzothola i-warning uthola i-warning ukuthi siyaxosha yabona gcine mina ngivele ngingayi stress emsebenzini ngeke ngize ngifuna ukuba ne-bad record vele ngingayi stress kumele uresign straight ngavele ngaresigna straight ngaresigna kwaphuma iy'mali zami zakhona ngahamba ngagcina ngihamba fana nje ngicela ukuyeka ngaxolisa kwi-boss ngempela kusho ukuthi i-boss uRob i-boss yakwa uRob umlungu kusho ukuthi unenhliziyo enhle futhi yazi I was supposed to get arrested lapho indlela ama-flippers ngashaya ngayo esipanini kwathiwa kodwa ngoba alikho i-customer lifaka icala noma le-complain sizokuxolela manje phela umsebenzi wakho uphelile ngempela futhi ngaresigna kamnandi endlela futhi wangiresign kabuhlungu yabo ngakwazi ukuthola ishema zami zo-profit and fine no-UIF phuma kanjalo-ke esipanini usuyangqongqa ngapha sengiyabhema-ke manje ukubhema kwami sengilokhu ngibhema one-way manje sengidla wona le mali ade ngilokhu ngiyifixa-ke manje isiyaphela na imali yabo bese ngibona ukuthi ebhenki bese ngisayina mali no-60,000 60,000 lelo 60,000 ngizenjani baba now dad cela uthatha wabo ubone ukuthi ngenjani ngayo ekhaya mina la ngizosana lengisana yabo angimtshela ukuthi ngisana mali yabo nami sengenzele noma kuthiwa ngiyashizile kodwa idlozi lami libone ukuthi khona okuncane engakwenza ekhaya yabo lona ba ngicela uthatha lo dad blocks ubone ukuthi ubaba vele ngenjani uthenga inkomo wavele wenza umcimbi nje ekhaya wenza umsebenzi wagogo vele wenza umsebenzi wagogo ngale mali ngabonga futhi nami baphinde bangihlabele nembuzi ukuthi khona into ekuthiwa mhlawumbe ukushona kama ngangingayenzelwanga yabo futhi ubakwazi mase yakubona ababonayo kwathiwa lo mfana lo uyenziwe mhlawumbe yakho kodwa ayiprocessa sakanga ngendlela ukuthi umuntu oyebenzela uyisigebenga akayona inyanga yangempela yabona yazi isigebengu ubani ilo wayesho lokho ngoba phela uma wena ungahlambululwanga ngendlela right bunge kuyithola yonke lemsebenzi nami into engididayo angithi phela inyanga nazo izigebengu zifuna imali ekugcineni uzothetha ngayisho lo ufuna ukusikhishwa imali bayibuka leyo kodwa uba wasale seyenza lento wathi sesiyenza ngoba sazi usikuphi uyiqinisa kuphi kwamama mina ngithi asikho isidingo sokuthi izinto mazihambe lahle futhi lokhu uhamba uyoyi-stress uyeyinyangeni ngoba iy'nyanga nazo zisebenza imali ugcina manje ugcina usuba namabhadi uyogcina uthatha amabhadi angempela uphazamise inhlahla yakho ngoba uma ubuka indlela owaqashwa ngayo indlela yonke nje indlela yakho iyayikhanyela iyayicacela bengishelele empilweni even ngisho namanje ngisengibheme kanje kuyayishelele ngisho umphanto eshelele ngibona ukuthi hayi wona mfethu idlozi lami lingibhekile phela isala la kule wonga yami le phela so manje usugaxele manje igcina iphazamisana kanjani manje nesikole ke futhi iphela indaba yesiphazamisana nesikole ukuthini ke manje hayi isikole ngaphusha aphusha isikole khona sengibhema ukuthini imali benginayo vele yabo ngisho ebank benginazo imali ngaphusha kahle vele ujumpa kwami uthi ngiyabhema ijumpa sengenza unyaka wesithathu ngoJuni ngipushe vele ngiyabhema ngiyafunda njalo uma ngiphuma ekuseni ngiyagibela ngidlule eDelton ngishaya into yami ngiyaphuma ngiyaqhubeka ngigibela ngiyewesivini ngiyahamba aba ngoba bengine-accommodation esikoleni kodwa bengingasahlala esikoleni bese ngihlala la edrobheni ngibalekela ukuthi ewesivini ayikho iwunga ngizoyitholaphi manje hayi ekuseni ukuze ngihambe ngiyongena iklasi funa ngiqale ngithenge into yami ngagcina ngiqasha la eflatini ngenzela ukuthi njalo uma ngihamba ekuseni ndlule eDelton cabanga usamosha impilo yakho lapho samosha imali futhi more kodwa ngidle ukuthi hayi ngikhokha ngemali ka-NSFAS ngoba vele ikhona eyami enginayo ebhenki hayi kufanele kwaphushe kwaphela unyaka ngawushaya unyaka wesithathu ngawushaya unyaka wesi-4 vele kwaku-4 years i-course yami ngayiphasa futhi kamnandi ngayithola i-degree yami ngawushaya u-4 years ngathola i-degree sekuthiwa ngenza i-masters kuthiwa ngiyafuna ukwenza i-masters ngayenza i-masters nangempela ngawushaya u-2 years of masters ngayiphasa kamnandi
ngathola i-certificate sami ngashaya ijazi lami. Isifundiso nje lesengisenaso. The toppest one. Hey, wendoda ngifuna ukubuyisela emuva la. Awukahle unangaka iminyaka, usawunda njengendoda endala. Mina 29. Oh, kanti umdala impela. Ngo95. Oh, cha umdala. Futhi ubaba wakho ngoba egoloza ukuthi mdala ne fresh ekhaya ke nibukeka njengezingane. Ningamatongqwana. Ngoba nawe ubaba ushoti, kodwa hayi shoti vele lo jumpile, kodwa nawe unomzimba omfishane njengami. Yeah. Ukuhlakanipha kwakho ucabanga ukuthi kwenziwa ukuthi mhlawumbe uma wakho wakhulelwa efunda grade 12. Hey, mawusazi na kunomthelela lokho baba. Hayi ngiyabo lokho kuqinisile. Ngiyabuza nje ngiyayibuzela nje. Wes, hayi ngenzeka kube nomthelela nakho lokho. Okay, bafu ngifuna ukubuyisela emuva. Sifuna ukwazi indlela owaqala ngayo ugwayi like ukubhema amalozi ivelaphi indaba yakho ukhona yena umuntu obhemayo ekhaya ukufunde phi ukubone phi iqala kanjani indaba yakho yokuqala iluzi yokuqala hayi ukuthi usuzugcina lensangweni mhlawumbe ngabangani iluzi yakho yokuqala kwaqala kanjani lokho ukubona mangikhumbula kahle but the first day ngiqala ugwayi it's me with my cousin mina no cousin wami umjida wasekhaya umdala uzalo mamkhulu bebebhema islayi ebhema ugwayi yabo njalo mangabe ebethe bebhema sichithe ash thina sinobafo cousin wami sihamba siyogaga sikange inqamu zakhona sishisa inqamu sibhema asikakwazi ukubhema sabe yabo lo senza njalo wawukuthi phela vele yazi into mina iqala igcine siba i-bad influence hayi senza kanjalo gcina ngelanga sidine sesihlahlana nobafo masiphiwa imali ekhaya vele sithenga iluzi straight bafo sithenga iluzi masizayishaya iluzi sikhohlelise manje ngiyambuka ubhuti khathi ebhema yabo nami sengifuna ukwenza njengaye manje hayi gogo hayibo ngicela lo ngenza njalo gcina ngasakhohlelekile manje gcina sengi-enjoy lento gcina sengi-enjoy hayibo njalo makhuluma isipho ekhaya ekuseni for isikele umuntu useyabhema before sesikoleni siqale sibhema ugwayi yabo gcina lento sengiyiqalekela straight yabo uma ngayiqalela ugwayi uzwa i-pain of headache uzwa ngathi uphethwe ikhanda ngathi lishaya lapha phakathi nendawo yabona la ngabona khona ukuthi okay now mase singayiqalekele wami ngayibhema ngiba fresh afani khalele kodwa njalo mengabe sengikuseni ngivuka ngiphethwe headache umuntu lokho ebhema ngokufihle lokho ebhema ngokufihle kanye lelanga so siyabhema emva kwento qhamuka umjida wasekhaya lo ngimsho ngithi uyabhema uyawazi ugwayi ngisho ngawufihle uyalazi iphunga lakho wathi emoto kwenzakalani la kwani ugwayi kanje sayibhutisa sathi phela umjida edlule bebhema hayi namanga niyabhema siniyabhema nje Nkosi noNkosi ngitsheza ayibuzange la ngene impama ezaqhuma lapha siniyabhema nje hayi bhutisa ngibhema ilona bhema ilona phela siyakhombana manje hayi lo ngifundisa hayi nenza isinema nababili wanda sidonso sivalele endlini yakhe wasibulala ngebhande yazi wasibulala ngebhande wasikhoda abafana bami njengoba senibhema into engenza nishaya ngoba nibhemele ekhaya ukuthi nibhemele emva kwendlu nifihlile kodwa nibhemele ekhaya akunendaba lokuthi niyabhema yakona phela kubuhlungu uma ungabona abafana bami sebebhema ugwayi kodwa ngoba nami ngabhema akekho wangiyekisa ukubhema vele umuntu uma esebhema kulula ukuthi umyekise ukubhema kodwa abafana bami ngicela nihloniphe ikhaya nihloniphe nabantu abadala noma ngasahloniphanga uma kuphela nobaba kodwa manihloniphe nabanye abantu abadala ngingasisinithuza ugwayi ngabantu abadala ezo lonto ironke bafethu ngiyacela noma nibhema ngendlela ebalulekile right ungathini umuntu omdala obhema phambi kwezingane ngoba angithi nikufunde kuye nibona yena ebhema yena kodwa engaboni ukuthi njengamanje usenifakaphi unishaya vele sekulate senigaxele ungathini umuntu obhema phambi kwezingane lingathini lakho kuyena umuntu obhema phambi kwezingane ngibakhelese nokwenza izinto ngokunganaki and futhi naye ngasho ngithi uyi-bad influence ngoba ekugcineni ingane ziyabuka ekugcineni zigcina seyifuna ukwenza njengayo ngoba phela ngithi ufunda ngokubuka ngisambuka umuntu eyenzile nami nje nami ngangibuka ubhuti e-FM gcina ngibona ukuthi okay ukuze lento uyizwe angilonge ibhema ngithi
ngingabuza ubumnandi bayo yabo kodwa ngagcina ngelanga ngambona ukubona ukuze ayizwe into yenze njani yabo ngambona yabo holding suke hold awe lapha ngabona so kwenziwa kanje uzuyizwa and futhi nami first thing ngicala ngizingena vele ngayizwa into sengazi iza ngamandla mina and ngakhohlela that means it's okay bese ngi-inhale yabo lo yabo wabona ukuthi no ngabona ukuthi okay indlela yokubhema lento ikanje yabo lo hayi ngayibamba lapho lokho engakusho nje ngithi umuntu obhema phambi kwengane phela usuke wrong usale wrong ngale ndlela ukuthi naye usafaka esinye isigole sokubhema kubantwana abancane i-final stage leyo ukuthi umuntu aphelele emgaqweni kodwa yena omfundisa lapho eqaleni ekugcineni yena segijima namabhani sizosixebuka ukuqala kwakho ukubhema ukhale ngokuthi ngesikhathi usugxile ekubhemeni usase high school insango kwakwenza wadropha ama-marks kakhulu ukuqala ukubhema nesikole kwaphazamisana kanjani ngenza ukuthi makhona umfundi njengamanje olalele azi ukuthi angaqali ngoba yini into engamholela ukubhema kungamholelaphi kwaphazamisana kanjani ukuhlakanipha kwakho nokuqala ukubhema ngathini futhi wami ugcina soluza ngisho i-concentration esikoleni yabo kwamanye yazi indaba siyabona awunanga usamukele nomlo baphuma ngesitoli sokuthi bangazisi bawocama omunye wakhanda isitoli athi isisho ngiphezu yikhanda cekuhlalela ngenancane yabona kanti bona bayazi bayi-smoking wena usuke uselaphazi uyabolishuwa elidamu ngeke usala kanjani yabo usukhanda isitoli isisho ngiphezu yisizi ngicingetoilet yabona usuyaphuma nawe yakhona yabo ndisama uphuma ngizile eklasini uyasala efundweni usisho uzokutshela ngeke ngilinde wena mina ngiyafundisa yabona uyasala lapho wena ngephi efundweni mhlawumbe bekuyi-break nabhema mhlawumbe yakhala insebe ebuya emaklasini mina nisafuqa inqawe la yabo fuqa inqawe mhlawumbe uzogcina kuphela 30 minutes yes i-exam ile nto njalo i-period yokuqala njalo after break isiqalile siphambe ngo-30 minutes i-period yokuqala mhlawumbe kuyizulu yes wena kuneyifundo kunezinto ey'thile kuyizulu ongazange usayifunda wena ulibele ugwayi wezulu lapha esmoking ushiwa izulu eklasini cabanga ulibele ukubhema yes yabo engikasho ngithi nje ukubhema bhuti wami kuyasalisana kakhulu ey'fundweni yini kusini ugcina lose i-concentration ujahane abangani jaha ukuyobhema kwesinye isikhathi awukwazi ukufocus uma uqalekile phezulu ikhanda cracking head phezulu ikhanda ngiqalekele ugwayi yabo sishaya phi yafundisa kukuthi nokuthi yabo yaphambana nesikole i-concentration yaluzeka lapho yabo kodwa kushaya isikhathi sokuphela kweperiod wena awazi lutho kushaya isikhathi sokuphela kweperiod awazi lutho ujaha ukuyobhema ema-toilet usuyabhanka uyadoja all the stuff ujaha ukuyobhema inhloso yakho jaha ukubhanga nokudoja ukubhema mina ngiprefer ngisho intombi esikoleni lapho lami into engiprefer intombi ukuba nentombi ngeke kwenze ukuthi ubhanke iclass kuba nentombi ngeke kwenze ukuthi udoje esikoleni ngalokho ukunika imoral ukuthi ifuna ngesikele ukuthi ngizobona umamazi yayibona yes eklasini funa ngibe nswebhu ukuze intombi yami izobona ukuthi ngitswebha ngisayibona face nje face mina ngiprefer okuyintombi esikoleni ukwenza ukuthi ufunde ngendlela kuyakwenza ufunde ngendlela kodwa it depends on you ukuthi uyimisele kanjani yabona mfethu yini engenziwa abazali ukuvikela iy'ngane zabo esimeni ezinjengalesi nje mfethu engingakusho kakhulu bafethu ukuthi umzali akaqikelele ukuthi ingane yakhe ayisondele eduze kwezinto ey'njengokubhema futhi ngingathini kungafoneka kube khona indlela mhlawumbe ukuthi kunabantu abafika esikoleni bezofundisa iy'ngane ukuthi ugwayi urongekephi yabonke lokho ufundisa iy'ngane nje ukuthi ugwayi awukho muhle for umfundi all the stuff yabo kube ukuthi nje khona indlela aba-approach-eka ngayo abafundi ukuze bakwazi ukuthi bakontinue nempilo zabo baye phambili just to move forward ngoba ugwayi bafethu uyawumisa impilo yakho ugwayi nje uwodwa hhayi yeke uma wonganani nani ngoba
it starts from lapho uqala ubhema wakho uzugcina ubhema nama ukhala khona ngabo gwayi lapho njengami nje mina ngaqala ngabo gwayi nensango nani ngagcina sengifunda nama yama drugs high yabo yini vele sengiyabhema ngithi phela the first time uqala ubhema the more uzokwazi ukuthi you're getting higher of smoking ngizobhema nezinto ezirong yabo ngizobhema nezinto ezirong ngalendlela ukuthi ke lethi sibhema ayihunga inkinga uma ungayitholile uyagula konke kuthiwa arrest awuyagula futhi abanye bayashona bhuti wami yabona mina ngeke ngaboshwa kade ngiboshiwe ngiboshelwe into ebhedayo kodwa amaphoyisa alayethekwini anomqondo ukuthi uma ngabe sesola ama-arrest asiplante thina sibheme ihunga asiplante nganqama amaphoyisa hlamafico ihlalele lithi hey uyabhema la bekubamba kuphume ikepsule kodwa ungaphethe ikepsule tothi uyiqalekele nokuqalela usubona sekuthiwa hayi ikepsule lakho liqhamuka bekepsule ezolona sekuthiwa ubune ikepsule usuyahamba manje uyaphi lento eyenzeka kumina bangifika iscrap yard la ngiklinele into zami ngisemkhenisa into yokuthi ngiyoyibhemela semva kwayo sengiyabona xafuca yamaphoyisa sekuqhamuka ikepsule engingalazi iqhamukaphi mina ikepsule ngilibhema amaqhuzu mina emaskani yes kodwa ngitshela ukuthi bula yami kwagcina sekuphuma amakepsule engingawazi aqhamukaphi yes ngibe just baba ikepsule ngilibheme mina nje unamanga wena khona iphare ngayibhemi wonke athi angibhemi le wonke nje ngibhemi ngayibhemi phela kodwa kuyona le wonke nje unamanga wena sihamba nawo yes bangibopha bula mangisi ngiyafika equantamini ngoba ayihamba equantam lamaphoyisa mangisi ngiyafika equantamini abafika phakathi bonke bakhala ngento siboshwe into esingayazi mina bangifice ngihleka vele bangisazi mina bengihambe vele bangisazi mawubheka ngokwenza njalo kwamaphoyisa isimo sezidakamizwa sisolungiseka lapha eSouth Africa ngeke sizilungiseke bula mina lokho basixoxa amawazi ngoba benzani ngisho amaphoyisa leko Westville asenabukhoshokosho bokufaka ama-drugs phakathi ejele yabo nje eWestville iyadayisa ihunga kakhulu iyadayisa ihunga eWestville khona umqomo ikepsule egcwele kuzoba khona unqamnqame ethiwele uhafu leyo mali ikepsule ejele 50 rand umqomo egcwele 50 rand la emnyango 30 rand lento kodwa ejele 50 rand ikepsule egcwele shuthi wenza imali ephindiwe mayidayisa wenza imali ephindiwe mayidayisa ngaphakathi unqamnqame ukuhafu bakubiza ngo-30 rand ejele kodwa le mnyango akudayiswa shokile bangazongedayisa mhlawumbe ngabo 15 rand nqamnqame usuboshwe kangaka empilweni yakho uma ucabanga ngisaboshwe kawodwa ngintesile bese usile okunye ngiboshwe emahunga nani wawuboshelwani entesile hayi cha sengisho ukuhlala nje ejele ngiboshwele yona ihunga ukulokho ukugcina kodwa sengisho nje ukuqala kwakho ukuboshwa ke ukuboshwa kwami ukuqala ngikhuluma iqiniso phela umuntu esaqale ngokewaganga yes siyafisa ukwazi lokho somphathi ukuthi ubuganga wenza umuntu ehola u22000 uganga wenza umuntu ehola u22000 kumphanto hayi lapho bengasasebenzi la bese ngiphandle nami nje angithi lento sifuna ukwenza sifunaza umuntu ukuthi noma kanjani mawungene ungene uzogcina intshontshe thanda ungathandi gcina lapho phela gcina lapho impela ngendlela ukuthi nami bese ngibona sengiyasafarisha imali angisenayo yabo angisafundi futhi nesesikere yabo angisasebenzi futhi yabo sengiyiphara nje I'm just like a street kid ngoba bese ngiqala ngisho nokuthi ngibuye ngalala ekhaya lale emgaqweni yonke leyo nto yabo yona okay right fine ngihlala laba abafeki kumjisi kuthiwa amabhizi yabo bapenta ngenkunzi no yazi asenzeni njani wemandla enkosi asivale namuhla bafana ubuye kusasa uzosixoxela zonke igemegeme zakho eyibhedayo nesimo sokuthi iwunga yayisi in control of impilo yakho kakhulu so nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi amen le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo ngaphansi kwestebele Mp TV1 mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makukhona isiqephu esisiposa ukuthi mawungena phakathi bese uzitholela isiqephu sangalolo suku siyacela abantu bejoine ne-membership ukuze sokwazi ukuhambela izingane ezikoleni amadoda njengomandla enkosi amadoda
engicabanga ukuthi azoba isifundo einganeni zenu, azoba isifundo nakunini enisebenzayo. Ngoba impilo yakhe idlule ezigabeni eziningi, idlule ezigabeni abantu abaningi abadlula kuzona. Ubile umfundi wase university, ubile umfundi wase primary, ubile umfundi wase high school, ubile umsebenzi, uyiphathile imali, kodwa ngenxa yezidakamizwa impilo, igraph yempilo yakhe namhlanje ibheke phansi. So siyacabanga ukuthi idla amaningi esakeni ngoba futhi episode yakhe ayinanhlamba, ayinazo izinto eziphoxayo, into ongakwazi ukuthi nilalelise ngisho izingane zenu emakhaya, ngoba abanye ama episode ngifisa ukuthi before uyidlulisele izingane kumele uqale uyibuka wena njengomuntu omdala, bese kuyabuka ukuthi ikulungele ukubukwa izingane, singathi sibhula umlilo kanti sesifaka upetrol emlilweni. Yeah, kodwa yabona into engithanda episode yakho bafo iclean, iyacacisa, ayikho nemibuzo engixisha ngayo, istory sakho sicacile ukusuka nokuhlala kuze kube manje. Esisifisa ukwazi ke manje, sesifuna ke impilo yakho ke manje, usuphumile emsebenzini, usuphumile esikoleni, sekucaca ukuthi manje hayi yiphara ke manje le nowakhambisa kodwa wagcina kwenza kwakufaka shi emgaqweni ngoba usulala emgaqweni. Siyabonga abafowethu beyingxenye yethu, siyabonga abafowethu support uhlelo nangendlela abantu abalisupporta ngawo uhlelo mfowethu liyamangalisa, nami ngiyamangala. Ngakho ke bafowethu, igama lami ngoprofessor ngowamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakabhanga umthetho. Sengincane wemandla. Yebo. Ubhemile ubona ukuthi uyalala manje. Cha ngiyacabanga. Uyacabanga kabi yami. Angikaze ngibheme namhlanje. No, hayi ndoda sozama. Ayikuthembisa izulu namhlaba sozama. Yebo phula yami.